Nginethulela amadlozi candle. Amadlozi candle kuyikhandlela lokuxhumanisa namadlozi wakho. Wena usuke wabona umuntu oshisa impepho, abanye bathele ugwayi phansi bakhuluma namadlozi. Kunabantu abanamadlozi avalekile, amanye avalwe ngabomndeni, amanye avalwe ngabavalile. Amadlozi candle likunikeza ukuthi ukwazi ukuzikhulumela wena edlozini likuzwe. Amadlozi candle kuyi-product yaka-Cocoa-Vula eyenziwe ngobuciko obukhulu kakhulu ukuze ihehe umoya wedlozi lakho. Cocoa-Vula Kundabaloyi Holdings kuyikhampani eyenza leli khandlela. Zitholele leli khandlela ulayithele amadlozi wakho. Libiza nje imali engatheni ewu-R800. Alihambi lodwa, lihamba nokuyimpushana okuvuvuzelwayo kwilanga noma livutha ukuze idlozi lakho likuzwe. Imininingwane nakho konke okukuthola leli khandlela sikubhalile khona la kwi-screen lesi okuso. Khuluma nathi wenze i-order yakho manje.